Ezinye ey'shisayo futhi niyamazi ugogo wako wathola induku emdletsheni, wathola induku emdletsheni. Ubuyisile-ke naye kakhulu, iphumile ipromo yakhe naye uthembisile ukuthi i-album uyayidedela makuphela le nyanga. Phinda yakwazi yasemabheleni bathi usikele ngetshona usikele ndinikonyana umpopa laqanda velukapha msaqhuba kwabantu emzimkhulu. Ayihleba wageyi ungcorosi bathi impunzi emnyama umfokabheka umfokasabata phansi kwalana mgqobelo. Hlekazi yaqethuka intshebe madoda yahleka kancane efishifishi umfokadlameni yahleka khona usikele ngetshona. Angahambi ngathi angihamba nocephe lethi uzabazi ujuqu usibindise ngoye ngimthatha phansi kwazula nyathi. Uzasha sambona nobafowethu igama lami noSibongiseni wakwaNtombela. Lehluhluwe ngivela ngaphansi kweMzansi Trend TV bafowethu lapha khona ezone khiphela khona zishisa. Ufuna ihlezi iphuma ishisa ke la ekhaya. Bafowethu niyazi ukuthi amaqhawe ayakhipha. Makuphela lenyanga lena amanye awakakhiphi, abanye sebekhiphile, abanye sebededelela ama-CD promo. Uyashisa nje left and right bafowethu. Ziyabuya. Kulonyaka mangibheka abaculi basebenze kakhulu. Kukhiphe ngisho usikele ngethole. Usikele ngethole ukhiphe i-EP iphumile. Ngizwile ke naye ngathi induku uyifaka emdletsheni. Uyifaka emdletsheni induku nasenkandla. Angazi ke ukuthi njengoba idelela inkosi yamabhinca nje upresident wethu ungizwe ngicuna ngazi ukuthi ke koba njani. Kodwa ke ukhiphile usikele ngethole bafowethu siyamazi uhleze sibeke ekhanda emdletsheni bafowethu. Ingoma zakhe zimnandi kakhulu angifuni uqamba amanga awuthi sike sizwe. Ngenxa yoxama bathathu yeminyimiza isezwana ilonda nzumba kwasemaduba. Yeminyimiza isezwana ile yonto lenompelekana kodwa mfana ulixomo ajuni mpezandleba usiyo wasemaduba. Ayodwa mfana ulixomo ajuni mpezandleba usiyo. Okunye uDulas i-album yakhe yaphuma maduze naye uthi uphekile naye ikuyavela nje kancane ipromo kodwa uthi ongithi hlala sodumo umthetho uyaphuma ngomtshela abantu impilo wenza ngani sodumo angitshela ngomtshela abantu impilo wenza ngani sodumo angitshela ngomtshela abantu impilo ngithi hlala mlabalaba sobadlalela umlabalaba wemama. bacula kahle bakhipha ama-hit yebo omthandeni bayakhipha nje uzozwa kube kudedela ama-hit. Umzukulu yaphuma i-album yakhe nokho isihlehlile kodwa ke ebeke washo ukuthi kwenzakaleni ukuze ihlehle i-album yakhe. Nangu naye echaza la ngezansi. Sanibonani umzukulu lo, ngiyabingelela abafowethu, ngibingelela lezo zonke isizwe samabhinqa nakuwo wonke umlandeli womculo kaMaskandi. Ngila abafowethu ukuzozehlisa kini nokuzoxolisa mayelana nosuku lakusasa bange-19. Siyazi ke sonke ukuthi besilindele umsebenzi kaMzukulu bekumele uphume kusasa ngosuku lange-19. Ngenxa yengqinamba ke futhi eyithile esibhekene nazo, niyazi ke bafowethu abanye beni bayazi ukuthi umsebenzi ukuze ufike kunina kumele wendlule ezandleni ezithe ukuthi xaxa ezandleni eziningi. Yilokho okuholela ukuthi mhlambe kuze kube nezinguquko ngosuku lakusasa. Ngakho ngiqonda ukuthi ngeke umsebenzi kaMzukulu satholakala osukwini lakusasa, umsebenzi kaMzukulu siyozutholakala ekuqaleni kwaDisemba. Siyaxolisa kakhulu ngalokho bafowethu, siyazi ukuthi
kunzima kangakanani ukuxolisa inhliziyo zenu sezethembile. Siyakwazi lokho, siyakuqonda futhi, ngakho sicela ukuzehlisa ke nisixolise. Siyethembisa futhi ukuthi sisazoqhubeka sini-update ngomsebenzi kaMzukulu ozophuma ngoDisemba. Siyabonga kakhulu, siyacela futhi ukuthi niqhubeke nisisupport nilindele umsebenzi kaMzukulu. Siyabonga. Ezinye ey'shisayo futhi niyamazi uBobo wathola induku eMdletsheni. Wathola induku eMdletsheni. Ubuyisile-ke naye kakhulu, iphumile ipromo yakhe naye uthembisile ukuthi i-album uyayidedela makuphela lenyanga le. Bafowethu kumnandi nje ezweni. Ngizonethulela iCD ka2021 esihloko esithi Look at Me. Ngicela bafowethu nisubscribe la ezansi kuMzansi Trend TV. Sinalo futhi i-page ku-Facebook page Mzansi Trend TV. Bafowethu nilandele kakhulu, sihlezi sipost izinto ezishisayo ukuthi asipost noma ngabe yini, yabo, asipost noma ngabe yini, izinto nje ezishisayo impela. Sisazohambela na ezinye indawo sikhulume nabalandeli bamaskandi ngendaba kaShunu kaMaskandi noKhuzani bo. Isazovela nje izinto eziningi bafowethu sazozenza. Sizozama ukuthi impela siphushe kakhulu kuvele yonke into. Sihambe nemicimbi kaMaskandi kuvele nje izinto eziningi, yebo. Siyabonga bafowethu, nisubscribe la, ingoma ziyashisa. uBobo usibeke ekhanda kumthandeni. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Thank you. Bye bye. Bona zoyincike kwabanye sangoma siyihlanyana sihlanya kahle kodwa ngoba sihlanya ama-social media ezinye ihlanya uposha amaphepha sesisenza phenduka amaphala. Undaba bayizwe beyixoxela ilandelwe zinduna ziyikhiphela ngale inyumbazane, kanti udaba luqhamukela seMdletsheni wathi inqandeni lengane isencane izongixosha ngiyayizigcoba amakhona bathi usenzani wemfishi mfoka Dlamini watshala indlendleleni kahlaba mfoka amanqalisezi waphenduka umfazi ebuke uyotheza ikhwani hambe yakhokhoba shona le news yakho umphako omuni kwayona lona ngisho umfino yenjengele kabhatala.